Spy 2 banye biz legend igama lakhona lapho ke bese ngimele ke lapho I was no longer playing ngaphandle lapho kula ngicela khona ngithi ngicela jina coaching kayimani yanona khona washaya i-legend amkhiphe wacishe active success wakashaya ishishini la legend ngabheka uMadala James ngathi jim ubani bani bishandele uMadala James wazanya yazihlala ngale kwasuthwini sizosonde yeah umuntu ubani igama lakhe akambiza ngoTiko bese ngamazi ukuthi Philip yabona ngithale boy talent bamncane mpishana ngale jazz ngakabuya mthima lo no niyabona bazoshaya sasithina sethu phela yashaya umuntu nawo mangathi ngicela igama lakhe asayezi uyokubhilive ukuthi ngashaya umuntu Spy 2 lento la abashaya ngempethiza curious manje curious no mntana kule podcast akho umuntu abe nami but then despite his spy it's part of football baningi abashaya bathi nami uScar washaya yeah na kusile washaya Busquets khwam no elindlela baningi ufike yashaya Owen yashaya Owen ngeSpy 2 lapha litshelethu sathi ukuthi awona Owen lijayi umuntu ndoda yamkhaye kuona wena yeah yashaya Owen ngeSpy 2 ngamadala bana mezoqhaqa igroove kule bhawudi ziqinile lethu that means there's a problem kulento lento ekuthi ayiyandi Madala James after game lakhulumisana naye ndoda wena ufuna uzodlala kule team ethi Snake tournament yakhe yokuqala understand iswele Madala James alokanya kuyo yebo wayiletha la team le ntwana understand makayiletha mina mangihamba ngizakanje ngidibana nalo matikiti ngidlala i-spinning kule nto le kule tanki ngithwala lapho ngiyayibingizola sandla awuze lapho ubani igama lakho umatikiti wena athi hayi umatikiti ngidlala i-team asho ukuthi udlala i-TKs